Senkizweni. Baba sewukala mangaka wenzenjani emzini kababa sewukala wena Ngizwe mfanami wanele nje wahlala phansi nje wathatha ukuhlala phansi enkosini wasangana ekhanda awuphilile nomfana ekhanda bangakubona ngazi bokubona nini uhlanya 3 uyahlanya Ngizwe umthetho wakho nomfana usifunani emsemkhulu uphilile kahle lekhanda hayi uyabheda nomfana ayikho lento yakho. Senkizweni. Wena laphana wamama ulokhu udla lapho uhlikihla leyo nobuso ngathi sibumbu. Uxolo baba uxolo. Wawusho ukuthini uma uthi wena eh, mina eh, angisile ekhaya abantu bongibuza boze bangiboni angisile. Awuxolo. Wema yogazi. Uyazi ungithanda kanjani njengoba ulingana ulingana nengane yami eseseswini. Ngithandela lokho nje mina. Kodwa wena uyangiphoxa. Hayi ngeke kusaphinde kwenzeke. Cha ngiyabonga umsizwa bakho mfowethu ukuthi mfowethu eh uthi eh, uzaliwe uyiqatha kanjena nje ungangumnqatha eh kodwa eh, ukwazi ukuyilwela ube insizwa. Ngiyabonga kakhulu Maqhekwane. Eh ngiyabonga lapho mfethu eh futhi eh ungayeki mfethu ukulwa nje mfethu mangabe ubona nathi singavikile bese ugadla kithi. Eh. Ungakuyeki lokho. Ehhe. Kuqala isikhova. Sathini isikhova? Sathi yini inkosi manje? Manje ke eh isikhundla sokuba inkosi uMaskandi eh eh, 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 eh sane sesibili noma yesibili. Yesibili inkosi. Kwase kuthiwani? Yima kathi kathi nje kukuthi iqalaphi kanti maqengwane. Ehhe awukhuluma into eqondile wopha inqondo yakho iyasebenza mina uhlakaniphile wena. Eh phela mina ngithi inkosi yokuqala bekuyibhova ngathi kade. Yebo. Eh, Sekuyimi-ke manje oqula ngathi usequla ngathi ibhova. Hawu. Hayi yabona nje hayi umfana wami hayi. Mana unabo abazali unazo ingane. Abazali nginabo ingane ngingakabi nazo. Ayi bafethu ngiyathemba nizwele lapha noMacingwane kwi-phone call kanjalo la insizwa uMayogathi esho nokusho lapha nokuthi-ke eh, uMayogathi yena nkosi ulandela uMgqumeni ngenxa yokuthi-ke ucula ncimishi njengoMgqumeni. Ngane zakwethu kukhulunywe kakhulu lapha noMacingwane namanye amagama alumela uNgizwe awabize ngawo uMayogathi-ke laphana mhlawumbe kuthini okwakho ukuphola ke ngande kakhulu ngokukhuluma ngizwe lakho uvo ku-comment section ngane zakwethu mina ngeke sengiphuma njena kodwa ngiyanithembisa ukuthi ngiyabuya futhi nezinye izindaba ezilandelayo kuvidiyo elandelayo kwakho kusubscribe niziphathe kahle nibe nosuku lomnandi ngithanda khona.